Njengoba benazi namhlanje iFIFA Club World Cup ade wenza ama-group stages yabo ade beshaya i-group stage draw. Ama-team amaningi niwabonile ngempela. Group A soyibona lapha i-Inter Miami idlala ne-Al Ahly. Bheke futhi nalapha ka-group D sayibona i-Esperance ingenzeka idlale futhi ne-Chelsea FC. Futhi ingenzeka yabo iyodlala. Sobona nje u-Elias Mokwana edlala no-Cole Palmer. Yabo into nje ezosijabulisa leyo as ama-South Africans. Actually as ama-Africans yabo sibone lapha ka-group G yabo. Ngijabulisa uGroup G yabo ngoba kade ngangifuna ukubona lo baba lo uRolani Mkwena ehlangana noPep Guardiola yabo siyamazi sonke uRolani Mkwena i-idol yakhe nje siyayazi as South Africans we know his idol uPep Guardiola so ukudlala babili mhlawumbe uRolani khona angakufunda kuPep Guardiola yabo but igroup engizokhuluma ngayo namhlanje ngizokhuluma ngogroup F ugroup F bonile Mamelodi Sundowns ithola amathima njengoBorussia Dortmund sayazi sonke iDortmund bima finalist ye-UEFA Champions League bashawa iReal Madrid kwifinal. This is a big team njengoba beyodlala nje neMamelodi Sundowns yabo sobona ama matches amnandi kule group le. Other team iUlsan HD. Ulsan HD i-team yase South Korea if I'm not mistaken yabo yase Asia South Korea beyodlala neFluminense. iFluminense iclub yaseBrazil ke le sokwesibona ama-Brazilians angempela edlala nama-Brazilians ala eSouth Africa awombombayi yabo sibona ukuthi kahle kahle oba ama-Brazilians because baningi ama-Brazilians akhona kuMamelodi Sundowns. There are many South Americans. I think uba uSales uyi-Brazilian mase kubulo lofana lo uRibeiro Costa naye uyi-Brazilian yabo ubona lapho ukuthi bayakudeserve impela yini kuyodlalela iBrazil noma nje bawumphuphe bala South Africa abaphethe amapasi aseBrazil. Ngokubona kweni le group le do you think Mamelodi Sundowns izosurvive noma bazobe ibaroka nje ibaroka yeFIFA Club World Cup yabo ngokubona kwakho nje ungangitshela lapho kuma comments ukuthi do you think Mamelodi Sundowns izosurvive in le group le ngokubona kwami mina I think bazosurvive yabo I think bazosurvive but mase bathola uCoach omusha angabenza bayisurvive le group le yabo ngezwe ngani ngingangitshela kuma comments bafethu.